Wathula nje manje. uNkulunkulu wenza lento omtshela yona. Sikhona sonke. uNkulunkulu udinga abantu abalambile. Amen. Hayibo, hayibo engathi ungabheka oseduze kwakho. Umbuzo umlambele nje noThixo nje wena. Umlambele oze nje. uThixo ufuna umuntu onendlala. Ungasuthi. Amen. Umuntu osuthi ujwayela abashumayeli. Umuntu osuthi ujwayela isonto. Umuntu osuthi udelela izintombi. Umuntu osuthi udelela abanye omama usuthi. Mara umuntu olambile uthi angifuni noma kuphume neliyi-one izwe elibolileyo emlonyeni wami. Izwe engifuna liphumelele lokwakha. Sikhona sonke. Izwe engifuna liphumelele lokwakha. Wahamba amen. Sikhona sonke. Amen. Na into engifuna ukukusiza ngayo. Amen. One, izilimi uMoya oNgcwele wathi mehla ngomhla wePentekoste kwambuleka izilimi zomlilo. Sikhona sonke. Uma uthi use-faith mission ngiyakumangalela mina uma ungakhuleki ngezilimi. Ngiyathola kumbe kumfaith lo. Umfaith mission ngiyamazi uyalahleka emthandazweni. Amen. Ukukhula kwethu hey besize sikwade. Amen. Hallelujah. Nikhuleke 3 hours akuna stop. Hallelujah. Sikhona sonke. Awuze umuntu ovakashile nimbone semane emangenyawo ufuna uhamba. Amen. Manje bazalwa into engifuna ukuyifaka uNkulunkulu emuhle maybe ngizoba nani kwenye ilanga emvuselelweni. Kuhle uzilambele izinto zikaNkulunkulu. Amen. Hey man, awumuzwa nomfana mekushela moya intombazana ugcwele uMoya oNgcwele. Nithule la. Nithule la. Ngisho nentombi mayekushela umfana ugcwele uMoya oNgcwele awuyizwa next. Uyitshela kahle ukuthi mina ngithola noJesu. Hayi, uthi mina ngithola noJesu yangizwa. Sithandwa senhliziyo yami. Amen. Mina ngizoshada. Amen. Mayingagcwalanga uMoya oNgcwele kubani kuba nesikhala. Sikhona sonke. Uyabona mase icup ne funeka igcwale ime kanje uthi uthi icup ila. Le ndawo engagcwalanga isitha siyayigcwalisa ngenkanuko zobusha. Wahamba amen emagolweni. Wahamba amen. Uma ungagcwalanga uthando lukaJesu isitha sigcwalisa olalo uthando. Sokuzwa sokuqhamtha. Amen. Ukhuluma enye ilimi esingalizwa. Amen. Engifuna ukukuveza bazalwane dakwa dakwa emthandazweni. Uma uthandaza dakwa sikhona sonke. Hayibo nathula nje. Dakwa uma uthandaza hayibo suba sobe emthandazweni. Wathula nje manje. Uma uthandaza dakwa. Sorry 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 xole. Hey nikhona bazalwane. Uma uthandaza myeke umuntu othulileyo dakwa ithi baba angifuni ukuphuma nginjalo. Amen. Ngifuna ukuphuma ngingafani. Sikhona sonke bazalwane. Ngigcwalise ngamandla. Amen. Ake sidluleke. Ake sishayele isandla uJesu. Amen.